Thokozani sanibonani dumelang abshini and hello lobulisa la Inyanga Yompedi Mkhulu Hoti ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD ilangi phatha khona umuthi ilangi siza khona abantu namhlanje angizanga ngendaba zokuthwala ngendaba zokusebenza abantu or anything ngizokhuluma about ama product aphathwa Inyanga Yompedi Mkhulu Hoti sina product amaningi la ekhaya adlula 100 sine Gambling Perfume Power 1 Gambling Perfume Power 2 sina mafutha egambling sinamatiye a different Itiye Lokuthandeka itiye lenduku itiye lezifo so into enginazo lezi eziningi of which abantu bezilanda at the market building manje njengoba abantu abaningi bajike bakhala bathi Mkhulu Hoti at the market building siyalahleka at the market building siyasogola senza ini ngijike futhi ngathi uma umuntu ufuna izinto woza la e131 Marshall Street Johannesburg CBD ungasaphindi uye the market building because of niyangisokolisa bakwethu nifuna la ngikhona so angina choice ngoba ningani zami nikhale nathi niyalahleka wozani la ekhaya la ngikhona namhlanje ngizokhuluma nje ngeproduct ebaluleke kakhulu lena iproduct yenyanga Yompedi Mkhulu Hoti inyanga Yompedi kanti yini noma ubani mhlawumbe uqala ungibona namhlanje imini inyanga Yompedi Mkhulu Hoti inyanga Yompedi esegoli ngisegoli e131 Marshall Street Johannesburg CBD ilangi yenzela khona abantu imanga ilangi iphatha kona imithi yami ilangi isiza abantu ngemithi yami yesintu mina ke angilaphi abantu ngemithi yesilungu ngudokotela mina wesintu lana ama T-Bex uyabona ama T-Bex la mntakababa then nayi iphakethe yakhona leli Itiye Lokuthandeka Itiye Lokuthandeka lisebenziswa abantu abanenkinga nokungathandeki unenkinga unesinyama unesichitho awuthandeki awubonakali umuntu of which wena awunanhlanhla awunani umuntu of which lento leyo ukuthi abantu bakuthande abantu bakuzwe abantu bakuhloniphe abantu bakuzwisise abantu abenalento leyo ukuthi uma bekubona babona into enhle babona umuntu babona usisi babona nje umuntu right abantu abanayo lento le ababoni konke lokho udinga ke wena mntakababa ukuthi uthole Itiye Lokuthandeka Itiye Lokuthandeka lenza ukuthi kube njani phezulu kwempilo yakho ungizwe lenza ukuthi umuntu abe muhle that's number 1 Itiye Lokuthandeka kukhona abanye abantu bahle but ubuhle babo awububona ukuthi ubayenzela ini umuhle nje for mahala awuna ndoda awuna muntu awuna boyfriend awunani umuhle nje ubuhle bakho yilo buhle kumele ukuthi umushona budliwe yibungu lapha ethuneni abusebenzi leyo nto leyo ifunakala ubuhle bakho ubuhle ngokwawo umuthi hey awungizwa ubuhle umuthi Mkhulu, how do you mean ma uthi uba muhle lento le umuthi uba muhle umuthi because of umuhle ngoba you have to attract abantu you have to attract izinto ezinhle you have to attract izinto ezithize but uma wena umuhle awu attract abantu awuthandeki awubonakali akunamuntu okufunayo umuhle nje for mahala umuhle nje for kushisa ilanga umuhle nje uyabona inyanga Yompedi Mkhulu Hoti mina ngimuhle angisabi ukusho ngiyasho ngimuhle ngisho ngingagundi nendevu nginje ubuhle bami noma ngikhuluma nawe ngihleli la camera ungibhekile umamona kude wakho ku TV yakho omunye mhlawumbe ungibhekile overseas omunye mhlawumbe ungibhekile ku phone yakho omunye mhlawumbe uzwe voice yami ma radioweni but uyeza ukuthi mangikhuluma khona into eshekayo ngaphakathi kuwena khona into eshoyo ngaphakathi kuwena ingoba ilobuhle lobuyakuthinta wherever you are nawe ubuhle bakho uma usisi uma ubhuti uma ubaba uma umama kumele ukuthi kube nabantu abezwa lento umuntu ekubona kushake something so uma wena umuhle for mahala akho right so lana ke inyanga Yompedi Mkhulu Hoti ikulethela Itiye Lokuthandeka leli Itiye Lokuthandeka uba muhle uyathandeka livula inhlanhla livula indlela zakho masithi indlela zakho sikhuluma ngani sikhuluma ngokuthi into zakho ezibalekile ufuna imisebenzi angithi uhambisa ama CV wakho uyathengisa mhlawumbe unetafula une joint uthengisa khona but kuvalekile ayikho into ebonakalayo udinga Itiye Lokuthandeka leli Itiye livula indlela zakho mhlawumbe unama business meetings nabantu besilisa abantu besifazane but awuthandeki uma uyuza Itiye Lokuthandeka umuhleli phambi kwalabantu laba they feel the presence of umfazi omuhle phambi kwabo they feel the presence of umama
hayi ukuthi uma ula bese ungabonakala ukuthi khona kuba khona. Ngisenami mntakababa, lenza ukuthandeka emsebenzini uma umuntu osebenzayo, but emsebenzini inkinga zokuthi awuthandeki, ama-boss akho alwa nawe, uma wenze ini akubonakala ukuthi wenzeni, like akwazeki ukuthi kwenzakala ini ngawe. Emsebenzini lakusiza likhanyisa impilo yakho. Kunempilo ezimnyama, abantu abaphila impilo emnyama. Impilo emnyama Nyanga Yompedi Mkhulu uthini kuthina. Sikhuluma ukuthi kunabantu of which bayaphila but impilo yabo imnyama. Kuvalekile khehla kumnyama. Ayikho into elungayo, ayikho into ebonakalayo. Liyalungisa, lifaka ukukhanya phezulu kwempilo yakho. Lisusa isinyama ezingibalile oqala ukuthi isinyama yona into enkulu. Khona abanye abantu banenduna bana yonke into. Buka nje Nyanga Yompedi, ngimuhle. Iskin sami ngathi ngubhana ngathi ungangikhotha. Ngimuhle. So now kufanele ukuthi wemuhle. Uma umuntu of which unenduna esabekayo unani ezinye induna zidinga ngizothini a medical doctor, but ezinye induna ezafakwa abantu ngamabomu. Kunabanye abantu banenduna bazavele nenduna endaweni eyirong. Letiya leli lizokhipha yonke lo mhla leyo, lizosilungisa bonke lobunzima lobo. Liyenza abantu bajabule uma benawe, onkosi yami. Liyenza ukuthi abantu bajabule. You know uma ufike phambi komuntu uze ukuthi ngiyajabula, ngiyanethezeka ngaphakathi kimi. Fanele ukuthi umuntu benjalo. Uma umuntu abantu bafika on your presence, bafika la ukhona, but abantu abajabule, abantu abafili ishift, abantu abafili uthando, abantu abafili ukukhanya. It's a problem. Kufanele ukuthi uma uphila umuntu, abantu mabehleli phambi kwakho bafile injabulo, bafile uthando, bafile ukukhanya, bafile inkazimulo ukuthi lana man kunokujabula, kunokukhanya. Itiye ke leli lokuthandeka. Itiye lokuthandeka mntakababa uliphuza kanje. Yabona T-Bex le uzoyiphuza for 3 days in a week. 3 days in a week. Le T-Bex yana noma withi uyeza ukuthi ubuhle buyangena ke manje. Luthandeka ke manje. Uma ngisho ne boyfriend yakho ikubona iyokuthanda ke manje. Iboss yokunikeza ama promotions, some other promotions emhlabeni awuzitholi because of izinto ezinkulu engaka nento engaka to promotion. But ke uma wena uthanda ukuthi ungathandeki, uthanda ukuthi usabeke, uthanda ukuthi ube mubi, no, akunanki ungaliyeka sisi. Abanye abantu abafuna into eziright bathula into eziright. Ungaliyeka bhuti. Wena bhuti ofuna intombi, ufuna ukuthandeka nayi. Wena sisi ofuna amadoda akuthande, nayi into yakho. But ungafuni, thanda nje ukuthi uhlale njalo ungathandeki, unesinyama, unenduna, ungafuna, no, ungayiyeka. But umuyidinga 500 rand. Alina mthetho litiya. Uyavuka nje uyaliphuza litiya 3 times in a week. 3 times in a week. Ulizobona izabe lisebenza egazini lakho. Lento umiphuza iya straight egazini lakho. Inyanga Yompedi Mkhulu Hoti, ngisegoli Johannesburg CBD 131 Marshall Street. Ila uzothola khona litiya. Limufika nje awufuna into eziningi, qala nje itiya, bakunikeza itiya. Fona njengamanje 0763248763 0612724272. Ilangi khona ngizinze la eMarshall, angihamba ngiyindawo. Mungifuna useThekwini, useCape Town, ungithola la. Besides lokho umukude siyakuthumela. Itiye lakho libiza nje imali engange 500 rands. Siyabonga makhosi.